Okay, ake sibuke le questionnaire. Bathini la? Question 1.1. Which one of the following combinations consists of only scalar quantities? Ukuze ukwazi ukuphendula lo mbuzo loyo, kufanele wazi i-definition ye-scalar, kufanele futhi wazi i-definition ye-vector. Ake singene khona ukuthi iyini i-scalar, iyini i-vector, ukuze ukwazi ukukhetha i-combination. Mesikhuluma nge-combination ke la sikhuluma ngenhlanganisela. Futhi kuhlanganisiwe izinto lezi ezingama-scalars kuphela. Uma ke sikhuluma ngelokhuzana nge-scalar, sisuke sikhuluma nge-quantity le abathi ino-size kuphela. So, a scalar is a quantity that has size only or magnitude only. Elinye igama lika-size ke magnitude. Njengoba bethi it is a quantity. I-quantity ke yinto esikwaziyo ukuthi siyikale, siyibale. Into eqalwayo noma ebalwayo. Enani ke ngokwescala eno-size kuphela. Awuthi ngikwenza lesibonelo. Uyabona imoto nje mayihamba emgwaqeni mawuthi ya driver noma usemotweni uyabona lapha na i-speedometer la uchecka khona i-speed emotweni. Uma sithi mhlawumbe i-speed 80 km/h. U80 lo usize wani we-speed imoto ehamba ngaso. Ebese kuthi u-km/h ama-unit asetshenziswayo ukuqala ini i-speed. Kodwa uma usuthi imoto ihamba ngo-80 km/h iya to Durban noma iya ka-right noma iya ka-left, uyabona ke manje usufake i-direction. Mawuthi nje ka-right sekuyi-direction le, to Durban sekuyi-direction leyo. Akusesiyona ke i-scalar leyo ngoba sesifake izinto ezimbili manje. Sesifake u-80 km/h. Saphinde sazofaka u-right noma safaka u-Durban noma safaka u-left ohambisana nani ne-direction. Sekuyi-vector ke leyo. Ake sibukeke la ukuthi sinikwe yini. U-A sine-velocity, i-speed and time. Ake sihlaziyeke lento le. I-velocity yini? Njengoba ngenze isibonelo ngelokhuzana nge-speed, la khona i-speed siyi-scalar khona. Ebese kuthi la khona sithe u-80 km/h to the right. Ngase ngithi lento isiyi-vector, ile vector ebizwa ngokuthi i-velocity leyo. So i-velocity iyi-vector ayisona i-scalar. Asibukeke la. Ku-A sine-velocity, i-speed si-example ye-scalar, i-time nayo i-example yani ye-scalar. Ngoba ukwazi ukuthi umuntu mekubuza isikhathi uthi isikhathi mhlawumbe u9 o'clock to the right, ayakwazi kusho njalo. Sekune direction lapho. Kodwa mawusho isikhathi nje uthi 9 o'clock. Usize wesikhathi lo kuphela. Okusho ukuthi ke mawubheka la u-A awusaqualify ukuthi ube yini i-combination yani yama-scalar quantities. Ake sibuke la u-B. Ku-B kune-time, sengichazile ngesikhathi. Kune-distance. Ake sibuke ke nakhona distance ukuthi yini. I-distance sesikhuluma ngebanga. Noma singathi ubude bento. From point A to point B. I-distance le. Uma ukhuluma nge-distance, ngizohamba mhlambe ake ngithi nje uqala udongalwendla, ake ngisebenzisa lona udongalwendla. Usuke khona kwelinye ikona. Mhlambe ku-2 meters. Njoba ku-2 meters kuno-size kuphela. Akunayo direction. Kodwa mawusuthi ngisuke kulela khona ngahamba u2 meters ngaya ka left noma ngaya ka right. Uyabona ke manje usufake ini? Usufake i-direction. Ngoba usuthi manje uhambile usuke from point A waya kuphi? Ku point B. Leyo distance manje akusesiyona i-distance. Sekuyi-distance esiyibiza ngokuthi yini? I-displacement. Ngoba isinani? Isino direction. Khona size ne direction. Okusho ukuthi ke mesiza la. Last ne time, i-distance i-scalar ngoba ino size kuphela. Kanti i-speed futhi naso bese ngesichazileke. Bengenze isibonelo ngo-80 km/h. Lo 80 km/h mawukhuluma ngawo kuphela ungasho ukuthi uyakuphi.
uba ispeed esiscalar. Okusho masibheka ke la u-B uyafitha ekutheni kube yini i-combination noma inhlanganiselani yama-scalar quantities. Uyafitha lapho. Ake sibone ukuthi u-C no-D besiphatheleni ngoba sesibonile ukuthi u-B uyafitha lapha ya. U-C usiphathele i-acceleration. Uma sikhuluma nge-acceleration khona le formula le ethi A is equals to V2 minus V1 all over delta T. Uyabona emotweni kulezi moto lezi okuthiwa umanual. Kunama pedals lapha noma lezi zinto ezigcotshwayo ezipresswayo phela ukuze imoto ihambe lapha ezipresswa ngenyawo. Kune clutch lapha ka left wakho ne far left. Phakathi nendawo kune brake. Ebese kuthi ngale on your far right khona lento esibiza ngokuthi yini i-accelerator. Uyabona uma upressa le nto leya hayi imoto ivele idla magalana igijime. Leyo nto ke mesikhuluma ngayo sithi acceleration. Usuke ngokomthetho ake sibuyele lapha emuva khona lento ebizwa ukuthiwa u-Newton's second law. Uthi ngizokhuza nje iformula kuphela. Ithi F net is equals to MA. Kahle kahle nje isikhathi usuke upressa lapha ya. Upressa yini accelerator. Into esuke yenzeka lapho usuke apply force. Ngesikhathi uapply force imoto izoshintsha ispeed. Isuka besithi izosuka ku-80 mhlawumbe ku-100. Noma isuke ku-80 inyuka kodwa sonyuka sona mawuyipressa le nto leya. Yingakho ke sithi V2 minus V1 all over bani delta T. Lokho sukwenza ngesikhathi ushintsha ivelocity noma upressa lapha angithi isikhathi suke sishintsha isikhathi. The moment upressa ngonyawo lakho lapha sothi T1 wethu loyo. Futhi lo delta T lo ngembhalile kahle ukanje. U-delta T ngokwakheke sithi bani T2 minus T1 ngakubhala lokho la. Noma ukuze ungadideki awuthi ngikwenzele kanje. Sibe no delta V bese soba no V2 minus V1 over T2 minus T1 is equals to acceleration then. Uma kuma formulas ubona le triangle le encane. Lama triangles nje lawabona. Le triangle le asibiza ukuthi triangle kodwa siyabona vele ishape ye triangle. Kodwa igama la lento sithi delta. Shuthu bani delta V over delta T. Sithi ke chaza ukuthini delta. Delta means change in this case change in velocity over change in time. Buka lapha angithi njengoba sikhuluma nge-change ngitheni mina ngithe the moment ngesikhathi nje pressa lapha i-accelerator sizothi T1 wethu loyo ngo-T1 ibihamba ngobani ngo-80 kilometers per hour bese siyanyuka ke ispeed mawusupressile bese udecide ukuthi ume lapho makhona sizoba no V2 nesikhathi ukuthathe kusona ukuthi uyofika kuphi lapho ku V2 i-acceleration ke leyo ngokomthetho ke-acceleration iyilento esibiza ngokuthi i-vector. Khumbula angigcizelele nje ngesikhathi uapply lapho usuku-apply bani i-net force edala ukuthi wenzakaleni i-acceleration lapha emotweni. Okay, ake sibuyeleke la ngoba besila. So i-acceleration ayisangeni kwi-combination yani ama-scalar quantities kodwa i-speed and distance iyangena kodwa le answer ke akusiyona eyakhona la sesibone ukuthi B uyaqualify. Ake sibone lokugcinayo. Kune distance sesiyazi ukuthi scalar, i-velocity ngichaze lapha ku-A, i-vector ne-acceleration i-vector. Therefore i-answer yethu la izoba ulukhuzana u-B. Ngiyama la.
Ake sibukeke la 1.2. Bathini-ke la? The acceleration due to gravity on Earth is g. Which one of the following represents the acceleration due to gravity on a planet that has twice the mass and half the radius of the Earth? Lapha-ke njoba sikhuluma nge-acceleration due to gravity. Ake ngichaze-ke ugravity ukuthi uyini ugravity. Uyabona mawuphosa into uyiphosa phezulu. Leyo nto leyo iyabuyiza phansi. Noma ngabe kuthona kwawena-ke uzama ukugxuma uthi ufuna ukufika lapha phezulu emafini noma ezulwini ngoba phela sithikholwa ukuthi izulu liphezulu. Uzobuya nje ungakafiki ngisho nakuphi. Yini edala ukuthi uma uphosa into phezulu ibuye? Kodwa into mawuyiphosa phansi ishona phansi ayiphezulu futhi. Yini ke edala leyo nto leyo? Khona ke lento esibiza ngokuthi i-force of gravity. I-force of gravity ke iyindalo ikhona ihlezi ikhona. Iyona ke le edala ukuthi zonke izinto zibuye meziya kuphi phezulu. Ngaphandle khona uzothi hayi ngeke unephutha lokukhuluma ibhanoyi liyakwazi nje ukuthi liye phezulu alibuyi libuya ngoba sekuthanda lona. Kanti futhi nehelicopter na njoba ibhanoyi yakwazi ukuthi inyuke iye phezulu ibuye ngoba sekuthanda yona. Yini ndaba kwenzeka kanjalo? Kodwa ezinye izinto mephoswa phezulu sibuye ziya phansi. Njengoba sengishilo-ke ngathi kunale force le kuthona yini i-force of gravity edonse lezi zinto noma ephushela izinto kuphi phansi. Ukuze ukwazi ukuthi siphikisane naleyo force leyo sidinga ukuthi sakhe enye force ezophikisana nayo. Uma iphikisana nayo kufanele ibe nkulu kunaleyo force leyo. Ake ngikwenzele isibonelo. Ake sithi kunomuntu mhlambe eniphushana naye, niphushana nje ngezandla. Khona lo mdlalo okudlalweke lo ukuthi izingalo lezi izandla ibambane kubona ukuthi yona siphe soka. Uyabona uma amandla enu sithi amandla ke thina. Kodwa kahle force. Uma ama forces enu elingana ngokwamandla noma nilingana ngokwamandla nalo muntu loyo, akekho uzona kuzothola yini i-draw ngoba ama forces ena njani ayalingana. Buka lama force njoba elingana eyodwa force mawukuthi kune force ebiphushela ngapha ebiphushela ka right, enye izophushela kuphi ka left. Uma le force ake sithi le force force 1 ubu 10 newtons, nale force le izoba u force number 2 ozilingana nobani no 10 newtons. Kodwa ke nansi into kufanele sibheke i-force ke ingenye ama examples a vector ino size ne direction. Usize ke inamba kusokuyinamba u10. I-direction ke indlela esitshengisa ngayo ke la ka physics sisebenzisa u-plus no minus. Wena koyikhethelayo isikwesinye isikhathi. Kwesinye isikhathi kwi-question paper bayibasho ukuthi hayi khetha u-right noma khetha u-up noma u-down as positive or negative depende kwi-question. In this case uma ke lo ngimkhetha abe negative, lo kufanele ube positive. Lo negative wami ke shuthi uyakuphi uya ka right, u-positive uya kuphi ka left. Now uma ke kuyizandla zeni lezi enibambene ngaso representa ke ngolayini ulayini one-arrow la. Ilento esirepresenta ngama vectors. Njengoba belingana ke laba shuthi sothi mesihlanganisa lama forces sizothi F net is equals to F1 plus F2. Now F net is equals to F1 plus F2. Sesizothi ke lapho F net is equal to minus 10 plus 10 is equal to 0 newtons. So njoba kulingana no 0 kusho akekho okuwinayo lapho ngoba ama force anjani ayalingana.
minus 10 plus 10 kwenza 0. Ayilingana ke ama forces. Ake ngibuyele kule force of gravity. The force of gravity ke njengoba sibona amabhanoyi ekwazi ukuthi anyukele phezulu angabuyeli phansi kusuke kuno petrol lapha noma ke bathini fuel. Le fuel iyona lefana no petrol nje imoto enisebenzisa petrol angithi ezinye imoto ezisebenzisa diesel ama truck asebenzisa diesel ama bus asebenzisa diesel nalo ke ibhanoyi kunento ke cishe isondele ku petrol nje ngathi singasho ukuthi petrol walo ini ibhanoyi kunenjini kuyibhanoyi le engine ikiyona ekwazi ukuthi isize ibhanoyi ukuthi linyuke liye phezulu lihambe futhi lingaphahlazeki uma like laphahlazeka ibhanoyi kobe lokuchaza ukuthi sekuphela upetrol noma kube khona enye inkinga kodwa ke sibhekele inkinga ukuphela kapetrol mekuphela nje upetrol ayisakwazi ukuthi izinjani ibhanoyi liqhubeke nohambo iforce of gravity sizoba namandla ke lapho iphikisana bese laphahlazeka ibhanoyi so ke mesikhuluma ke la nge-acceleration due to gravity. La on earth, i-acceleration due to gravity, i-average, mengithi average, inumber esikhethe lisebenzise ukuthi ayicalculator. Ngoba kahle kahle i-acceleration due to gravity ayifani la kwi-earth endaweni ezahlukahlukene. Kodwa sikhethe ukusebenzisa u9.8 meters per second squared. Yona acceleration ike due to gravity kuphi on earth leyo. Kodwa ke la bakhuluma ngani ngenye planet. Le planet abakhuluma ngayo bathi it has twice the mass and half the radius of the earth. Khona ke formula esetshenziswayo. Le formula iti G is equal to big G times M. Sorry. All over R squared. Last no G, lo G esithi uyi small letter noma G omncane. Lo G omncane kumele ini i-acceleration due to gravity on earth kuba 9.8 lona. Bese kuthi uG lo i-constant. Mesithi constant inumber vele esiyaziwa bakunika ku-exam paper. Bese kuzoba i-mass ye-planet. Bese kuzoba i-radius ye-planet. Uma ke sifuna ukuthola ukuthi i-acceleration due to gravity izobe ubani lapho uG njengoba sengishilo ngathi uyini uyi-constant i-mass of the planet okusho ukuthi ke mesibuka le statement batheni it has twice the mass and half the radius okusho ukuthi wafula bani i-radius lapha ya okusho ukuthi mengase kuthona siyayibhala lento le sizothi G is equal to uG njalo khumbula uyini uyi-constant ebese kuthi mass izoba u-half all over. Now lapha sinani ke manje sino 1/2 oh cala silungise lapha ake silungise ke la bengade ngifake u1/2 la mawubuka istatement sithi twice the mass and half the radius kube iphutha ke nje elincanyana lelo ngafaka u-half la kahle kahle kufanele kubani kufanele kube u2 bese kuthi u-half angene lapha ngoba theni half the radius of the earth bese ke sifaka lo r lo to the power 2 is equal to u2 gm all over. Now lapha yas no 1/2 times r to the power 2. 1/2 to the power 2 uyefana nobani
no 1 over 4 times r squared. Uyabona ngithi? Buka u-G waku-F sithe ulingana nobani? Gm over r squared. Buka laphana. Ake ngisebenzise u-black ukuze uzobona lento le. Uyabona? Sesinani manje? Sino Gm over r squared. Lo olingana nobani? No G. Okusho ukuthi ke esikhundleni salento Gm over r squared singafaka bani? U-G. Uma sifaka u-G sesele nobani? No 2 over 1. Njengoba ke besilapha. U-G is equals to Gm over r squared. G times m over r squared. Esikhundleni sakho konke lokhu sizobhala bani? U-G. Ebese sibuka ke la u2 over 1 over 4 uyifana no 2 over 0.25. Uma uzothatha icalculator yakho uthi 2 over 1 over 4 uzothola ukuthi lokho kulingana nobani? No 8. Okuchaza ukuthi ke i-answer la ngoba siyazi ukuthi u-G ulingana nalokhu and lokhu sinakho lapha okuchaza ukuthi lokhu kuzobani? U-G. So ugcina ke i-answer ngizoyibhala la. So ugcina ke sesithi bani? 8G. Okuzoba yini? I-acceleration kule planet enye ene-radius enjani? Ewu-half. Kanti futhi nani? Ine-mass ewu-2 times. I-answer yethu kubani? Shuthi ngokwala kulama options ebesinikwe wona ku-A no 1 over 2. U-1 over 2 uyefana ke no half. Hayi nokuthi uyefa u-half vele. Ebese kuthi B sinikwe bani? U2G. Ku-C sinikwe bani? U4G. Ku-D sasisonikwe bani? U8G. Okusho ukuthi ke answer yala ku-1.2 ubani? U-D. Ngiyema la. Ake sibukeke u-1.3. Bathini? Bathi a ball is projected vertically upwards from the ground and reaches its maximum height after a while. Ignore the effect of air friction. Umbuzo kusuthi, how will the acceleration and total mechanical energy of the ball at its maximum height compare to that immediately after it was projected? Umbuzo ke lo. Yabo mawufunda i-statement uzofunda i-question. Kunezinto nje okufanele uyidwebele ezibaluleke kakhulu ezukhiye kakhulu. Yabo nje la basitshela ukuqala ukuthi ibhola sizothi ke liphoswe basebenzisa igama uthi projected. Uma into uyi-projector usuke uzo-apply into esa-force lapho. Yabo nje isibhamu. Ngizokwenza isibonelo ngesibhamu. Uma isibhamu usikhombe kwi-position thizeni, ngasikhomba phezulu ngasikhomba eceleni, usuke uzoprojector ini into ephakathi kuyinhlamvu lapho. Futhi soyithatha lento ukuthi njani iphosiwe. Uzosho kanjalo ngesiZulu. Kodwa ke la it is projected vertically. Into vertical into esuka phansi ya phezulu noma esuka phezulu iza phansi. In this case bathi vertically upwards from the ground and reaches its maximum height after a while. Uyabona nje lesi statement lesi sihlanganisa utopic number 2 i-vertical projectile motion. Siphinde sofaka ama energies njengoba kukhulunywa nge-total mechanical energy. Kodwa into ebaluleke kakhulu kunapho wonke ke la ilesi statement abathi ignore the effect of air friction. Baqonda ukuthini ke lapho? Bazama ukukutshela ngalesi. Uzosithola nje lesi statement lesi noma lo musho lo kuma questions. Cishe question number ohlanganisa momentum, hlanganisa vertical projectile motion, mechanical energy. Maybe to ignore the effect of air friction. Bazama ukusitshela la ukuthi njengoba lento iphoso lapha iya phezulu noma iba projector iyodwa iforce eactayo lapho i-force of gravity. Kanti ngokwe mechanical energy bazama ukusitshela la ukuthi i-mechanical energy is conserved. Okusho bethi it is conserved. Baqonda ukuthi i-mechanical energy
noma kiphi position ngesikhathi nje isuswa lapho kade projectwa khona at any given position. Uyabona nje ake sithi mhlawumbe nanti phansi lakho the ground, lento iyaphosa uyakuphi iyaphezulu. Mayiyaphezulu khumbula ngeke ngathi yonke into esiphosa phezulu injani iyabuya. Should mesiphosa khona lapho ezofika ijike khona. Uyabona ke lapho efika ijike khona ake sithi ijike lale. Leli point ke silibiza ngani nge-maximum height. Awuyifani ka maximum height. Khona into elula ungathi mawuyiphosa phezulu ihambe kancane. Khona uzothi mawuyiphosa ihambe kakhulu. Okusho ukuthi distance yokusuka la esuke khona iya phezulu for ama objects ahlukahlukene ngeke kuze kufane. Ngokwa vertical projectile motion uminti kwi maximum height, i-velocity at this point kwi maximum height lapho ejika khona, i-velocity is equal to 0 meters per second. Khumbula i-velocity sayini ilesi speed esine direction la kuphela hayi la. Kanti futhi ngokwalokuzana ngokwa vertical projectile motion, i-acceleration at any given point from the moment it is projected isuka la iya lapha ya, i-acceleration izoba 9.8 meters per second squared. Qaphela kunombuzo oyuqhamuke bekubuza ukuthi i-acceleration at maximum height yobani. I-acceleration nje the moment, yabona nje ngesikhathi nje le object lesikhuluma ngako libhola la lisuka lapho lisuka khona ngoka vertical projectile motion, i-acceleration lapho izohlezi u9.8 until lize liyohlala lapho libuyele khona. Ngikhuluma i-acceleration ke njalo. Kodwa la into ewu0 la kuphela yini i-velocity. I-acceleration nje at any given point la izohlezi u9.8. Khumbula ke acceleration i-vector, i-velocity vector, ukuze sitshengise i-direction sisebenzisa u-plus no minus. Okay, nansi ke enye into futhi. Ake sibuke ke i-total mechanical energy. I-mechanical energy EM is equal to EK plus EP. So mesikhuluma nge-mechanical energy, ngisakhuluma nje nge-mechanical energy, iyinhlanganisela noma ukuze sithole i-mechanical energy sihlanganisa ini, i-kinetic energy kanye nani ne-potential energy. U-EK kumele iniki, i-formula ka-EK ithi half mv squared plus eka-EP yona uyini u-mgh. Ngoba ke labakhuluma nge-total mechanical energy, well kuzoba yona le ngoba phela sihlanganisa ini u-half mv squared plus mgh, i-object iyodwa iyona ke total mechanical energy. Ake sibuke ke ibhola lesikhuluma ngalo. The moment lisuka lapha ya ngesikhathi nje lijuiba lisuke lenani kune velocity esuka ngayo, kuni initial velocity. Bazokhumbula lapha ku vertical projectile motion sinani sine initial velocity. Kusuka imesi ubani? Imesi ke asinikwanga kodwa kusuka unemesi ibhola linesindo sakhona. Buka, the moment isuka nje isuka from the ground, imesi vele siyayazi i-gravity kuzoba iloya 9.8. Bese kuthi height, yabona nje mayisizosuka i-height lapha phansi suka ubani i-0. Okusho ukuthi mesithi 0 times lento le nje la lo h mu0 kusho ukuthi mg times 0 kuzokwenza bani u0. Okuchaza ukuthi ke lokho i-mechanical energy yethu lapha yaphansi ilingana nobani no half mv squared. Uyabona? Ake siye lapha na ku maximum height. Awuthi ngikukhumbuze nje enye into okungafanele uyikhohle. Uyabona ukuthi i-velocity ezosuka ngayo la inkulu, mhlawumbe ake sithi mhlawumbe u20 meters per second. Angithi yakhumbula ukuthi ngithe i-velocity lapha ubani i0. Lokho kuqonda ukuthini?
I-velocity mayinyuka, i-object mayinyuka, i-velocity iyancipha. Iyancipha. Ingakho izigcina ifika kubani? Ku-0 lapha ya. Mayizoba u-20 la mhlambe halfway izobe u-10. Bese kuthi lapha ibubani? U-0. Okay, asidluleke lapho. Asibuyele kwi-mechanical energy. Angithi ngithe yancipha i-velocity. Lapha ibinkulu lapha ya. Lapha ya angithi sekune-height ekhona la. Okuchaza ukuthi ke i-velocity mayu-0 la. I-kinetic energy at this point at maximum height. Ngoba i-velocity u-0, i-kinetic energy isiyubani? Isiyu-0. Okusho ukuthi i-mechanical energy at this point isilingana nani? Ne-potential energy ku-mgh. I-height yakhona la u-9.8, i-mass yani yebhola. Ake sibuyele kuma-options esinikwe wona laphana ukuthi athini. Ake ngibheke-ke nami la kuleli phepha lami elila efonini ukuthi batheni lapha kwi-table. Ku-option A bathe i-acceleration is equal to, base bethi total mechanical energy is equal to. Ku-B base bethi i-acceleration is greater than. Ku-total mechanical energy is smaller than. Buyela-ke kumbuzo laphana. How will the acceleration and total mechanical energy of the ball at its maximum height compare to that immediately after it was projected? Okusho la siqhathanisa ini? I-acceleration ne-total mechanical energy la kwi-maximum height nalapha ya ngesikhathi nje lisuka. Angithi sengichazile nge-acceleration. I-acceleration the moment nje isuka lapha ya izobe u-9.8, ayizukushintsha ndawo lapha i-acceleration. Ayishintshi ndawo i-acceleration lapha ya. Izohlezi u-9.8. Usuyaqala uyabona ke ama-options waningi ukuthi acceleration lapha phansi mesibuka la nalapha acceleration njani izobe ifana. So acceleration at this point is equal to, ingapho befaka equal to this point, acceleration le. Usiyabuka lapha A u-equal to khona, ku-B kwi-acceleration no greater than, usho ukuthi ku-B asa-apply ke manje simkhiphe eceleni. Ku-C kuno equal to, okay, basahambisana u-A no-B lapha ya. Bese uthi ku-D kuno smaller than. Okusho ama-options esisele nawo manje ubani? U-A no-C. Ake sibuke ke mechanical energy. Angithi ngithe i-mechanical energy at this point ngoba i-height u-0, i-mechanical energy yethu izolingana nobani? No-half mv squared, okuyi-kinetic energy. At that point, at maximum height, i-mechanical energy izobe ilingana nobani? No-EP ngoba uvila ubani? U-0. Qaphela, angithi ngithe ignore, kuthiwena la ignore the effect of air friction. Bebesitshela-ke lapho ukuthi i-mechanical energy is conserved. Uma sithi into is conserved, sisuke siyigcina njengoba injalo ingashintshi indawo. Okusho ukuthi mechanical energy la uma kuukuthi bikati u100 joules, nalapha izoba 100 joules. Kodwa esikunotisayo la noma esikuqaphelayo ukuthi izinto ezishintshayo nje la yini? I-kinetic energy ne-potential energy. At this point ngoba u-height u-0, okuchaza ukuthi i-K yethu lengana nobani? No-100 joules at this point. Bese kuthi lapha ya ilokhuzana yethu i-mechanical energy lengana nobani? Ne-potential energy yethu nayo futhi ukubani? Izobe u-100 lapha ya. Okusho ukuthi i-mechanical energy iyafana la nalapha ya. Okusho ukuthi ke lapha masibuka i-answer e-correct u-A ngoba kuthiwa i-acceleration is equal to ne-total mechanical energy is equal to. Yeah, madam. Now 1.4. A car travels at constant velocity along a horizontal road. A constant frictional force acts on the car during its motion. Which one of the following statements about the power dissipated by the engine of the car during the motion is correct? Kubalulekile ukuthi
mawufunda statement noma ufunda i-question we-understand uyizwe ukuthi ithini. Yabo nje la ekhanda lakho noma emqondweni wakho sekufanele kwakhe isithombe mebethi a car travels bakhuluma ngemoto ehamba nje ihamba nje ihamba kwindawo enjani horizontal road shuthi lo umgwaqo oqondile awehli awenyuki uqondile nje horizontal njengoba ihamba futhi ihamba nge-constant velocity okushuthi mawubuka lapha i-speed khumbula njalo i-velocity yini yilesi speed esine direction kufanele mawuzokhuluma nge-velocity mawukuthi bihamba ngalo ya 80 km per hour lo ya 80 km per hour to the right or to wherever lapha yakhona isalokhu ibambe wona nje u80 km per hour iyaka right noma iyaka left ihamba ngawo leli gama constant ke uqonda ukuthi asishintshe speed noma ishintshe velocity ilokhu ihambe nje ngawo okushuthi lo muntu odrivayo akayipress i-accelerator noma ulokhu ibambe nje lapha ibambe khona akayisiphansi akayisiphezulu bathi ke futhi a constant frictional force act on the car during its motion. Uma ke bekhuluma u-constant useyawazi into engashintshi leyo kodwa ke manje sesikhuluma ngani nge-constant frictional force kanti lapho besikhuluma ngani nge-constant velocity. Mesikhuluma nge-frictional force. I-frictional force ile force lena ephikisana nokuhamba kwakho noma nokuhamba kwe-object. Uma wena uyaka right yona ifuna ukubuyisela kuphi emuva ukuze mhlawumbe uzoba nesithombe siphelele angazi ke noma mhlawumbe usekwahamba nolwandle ehlabathini solwandle mhlawumbe kukhona umuntu oseceleni ohamba naye mhlawumbe ngenzeka kodwa angekho lapho ngisekuthenini uhamba esihlabathini yabo uma uhamba esihlabathini sasolwandle noma ngesisona phela sasolwandle indawo nje nesihlabathi sakhona ukuthi mawuhamba khona uyashesha ukukhathala yindawo ushesha ukhathale kunalento esibiza ngokuthi i-frictional force lephikisana nani nokuhamba kwakho uma uyaphambili. So a frictional force is the force that opposes the motion of an object. Uthi nje yaphikisa nje. Okay. So the frictional force ke le iya act nakhona kuphi emotweni ufuthi nemoto nayo iyayilukhuza lo frictional force mhlawumbe uzokwakhe kuzoba nesithombe siphelele futhi imoto kuyakwenzeka ukuthi imoto izonyuka intaba noma indawo nje ngathi ligquma istep ayithi mayinyuka imoto ivele iphelelwa amandla endleleni bisibuye ibuyele yona ishone phansi kusokune frictional force futhi nakhona lapho ngoba i-frictional force kubibe inkinga kubafundi ake ngikwenzele futhi esinye nje isibonelo sokugcina ncane. Uyabo uma uthenga icathulo. Uma uzothenga icathulo fanele uthenge icathulo wenze sure ukuthi sinamaloba ngaphansi. Ukuze mawuhamba yabo nje njengoba sekugcwele ama malls, lama tiles lawa sema mall, mawuzohamba ngesicathulo esingenawo amaloba ngaphansi uyashiblika. Uyovuka phansi ngesiphundu mawukuthi icathulo zakhe azinamaloba ngoba okushuthi lapho uzovele nje wenze njani uwe. So usiyadinga ke isicathulo esinamaloba lapha yana. Okay. Sebethi-ke which one of the following statements about the power dissipated mebekhuluma-ke ngepower sesikhuluma ngento eyi-rate mesikhuluma nge-rate sisuke sithi sidivida ngesikhathi kune-formula-ke la ethi P is equal to F times V. U-P lo umele ini umele upower u-F umele ini i-force u-V umele ini i-velocity. Njengoba ke la bethe kune constant velocity kanti futhi ne constant frictional force. Which one of the following statements about the power dissipated by the engine of the car during the motion is correct? Basibuza ngepower yona power ke le formula ipower le. Okushuthi at T1 uma sizocalculate ipower angithi phela imoto ihamba nge-constant velocity kanti ne-frictional force actor khona njani i-constant. Okushuthi ngo-T1 sothola ukuthi ipower ngenza isibonelo ngizoqhamuka ne-value nje noma yona yiphi. Ake ngiqhamuke no-15. Uma ipower at T1 iwu-15 kuchaza ukuthi naku-T2 noma ngabe kuthiwa noma ngasiphi isikhathi as long as sihamba nge-constant velocity ne-frictional force se-constant okushuthi ipower ngeke izenze njani ngeke izishintshe ipower
ngoba phela soloku sifaka inamba ezodwa la ayishintshe indawo. Okushuthi ke la mesibuka the power is 0, cha kwazi lokho phela ngoba sekunjani ku constant kokubili. Increases angeke uze kwenzeke lokho phela ngoba sekunjani akushintshi lutho lapha, i constant force, i constant velocity. Decreases akapply futhi nakhona. Shuthi answer correct la ubani u D, lo thini remains constant. Yona answer ke yithu leyo. U D answer yethu la ku 1.4. Ngiyema la. Ake sibuke ke la 1.5. Bathini ke la ngizofunda phansi ke ngoba nawe unayo i-question paper ngizocela ukuthi uyibheke. Bathini ke la bathi block X or block X now block X la is placed on a horizontal table and is connected to block Y. Now ngiyalapha by a light inextensible string passing over a frictionless pulley as shown in the diagram. Baqhubeka la bathi ke a constant frictional force act on block X. Futhi ilokhuzana a constant frictional force act kuphi la ku X while it moves towards the right. P, Q and R are points on the table such that the distance from P to Q is equal to that from Q to R. Ake ngicaciseke nje leli gama balisebenzisile ngoba uzohamba ulibone nje la kuphepha leli gama elithi inextensible string. Uma besho njalo basuke beqonde ukuthi le ntambo le yona string le awukwazi ukuthi uyinwebe nje ihlezile usize oyiwona. Okusho ukuthi uma kuukuthi lento iyamova naliya yayamova lama block awu2 yayamova kuchaza ukuthi kuzodonseka le block le kodwa lento ayizukunwebeka. Le ntambo ayizukunwebeka. So mabethi inextensible yintambo enjani enganwebeki. Okay. Sebethi ke when block X reaches point Q. Nangu point Q lapha ya. Kwenzakalani ke? The string is cut and block X continues to move towards point R. Ignore the effects of air friction. Bathi ke la ngesikhathi ublock X emuva uthenje mesefika la ku point Q. Yasenqanyulwa le ntambo basitshele ukuthi inqanyule kodwa ibisinjani isenqanyulwa le ntambo le ithema inqanyulwa le ntambo le lo njengobe lapha uqhubekile wahamba waya kuphi ka right. Nazi ke izinto okufanele uyibhekeke uyinake kule scenario le. Angithi ingakanqanyulwa le ntambo le lo ubehamba abakhulumi lutho ngalo ubehamba lo abasho lutho kodwa ngaloya. Kuchaza ukuthini lo umile noma uyahamba naye ba connected la okuchaza ukuthi lo mehamba nalo uyahamba ushona kuphi phansi uyadonsa. Yabo nje nawe lapha ekhaya makuthi khona itafula nje liqondile thatha nje izinto ezimbili uyibophe ngelokhuzana ngentambo ungasebenzisa nomtambo esicathu ubophe enye ngala bophe esibili lapha enye ubuso yayilengisa ngoba uzobuzenzela ke lokuthola yini experiment. Unga le ozobuyilongisile uyenze ibe enkudlwanyana okunale ezobihleli phezu kwetafula uzobona izodonseka lehlezi kuphi phezu kwetafula le izobe iqhubeka ihamba ishona lapha phansi iziyoshaya ke on the floor noma on the ground. Le ndidinga ukuthi ucabange ukuthi uma sengiyenza practically noma sengingayibona into kanje kuzokusiza lokho. Okay, sebethi ke lana ke consider the following statements. Roman figure 1, the work done by the frictional force acting on block X is greater when the block moves from point P to point Q than when the block moves from point Q to point R. Lapha ke bathinta lento ebizwa ngani nge-work done. Sekufanele ukhumbule ukuthi u-work done uyini. Uma sikhuluma ke nge-work done khona iformula yakho na ithi
work done is equal to the force times delta x times cos theta. Fanele ukhumbule nje leya formula leyana. U-F lapha siqale ngo-W. U-W kumele ini? U-work done. Umsebenzi owenziwe. Kodwa ngoba i-physics-ke la ngizokuchazela ukuthi yini le. Work done lo, ama-units ka-work done sisebenzisa ini? Ama-joules. U-joules lo yini? Energy leyo kahle sikhuluma ngayo. Bese kuzoba khona i-force. U-F lo kumele ini? I-force. Ama-units esiwasebenzisa yini? Ama-newtons. Bese soba no delta x. U-delta x lo yini? Ilokhuza ni distance ehanjwe noma i-displacement ehanjwe yini? Ehanjwe ile object lena. Ama-units akhona sizothi ama-meters. Bese kuzoba ke khona u-cos theta. Uma sikhuluma ke ngo-cos theta into soyibheka la sobheka u-theta. U-theta uyini? Uyi-angle. I-angle ephakathi kwalo. I-angle ephakathi kwe-force ne-displacement. Ake ngenze nje example eseceleni engahlobene nale question lesiyenzayo. Ngifuna ukwakha isithombe kuwena ukuthi ukuze ubone ukuthi mesikhuluma ngawe dance wesikhuluma ngani. Ake sithi nanti ibhokisi la liyadonswa. U-force number 1. Nangu force number 1. Ebese kuzoba khona enye force ezodonsela kuphi? Ezodonsela lapha. Ngizosebenzisa nje ama force ake ngiwenza abe u3. Lo sothi u-force number 2, lo sithi u-force number 3. Uma ke sikhuluma ke ngo-work done, lo force number 1 ake simenze abe u10 newtons, lona ebese simenza abe u30 newtons, lo ebese somenza abe u5 newtons. 5 newtons lo. Le angle ya la le force la ke siyenza ibe u30 degrees. Lento ke le object le noma leli bhokisi le limele lidonje ba ukuhamba kwalo liya kuphi? Liya ka right. Njengoba liya ka right ke inhloso nqangi ukuthi ngenze njani ngicacise lapha na u-theta ukuthi ungena kanjani. Uma uzocalculate u-work done ama force mathathu la. Njengoba emathathu ama forces uchaza uzocalculate u-work done for each force. Ake siqale ke ngo-force number 1. Sizothi work done by force number 1 is equal to leya force ubani? Yi-10 newtons. Ake sithi ke i-displacement noma ukusuka lapha uya lapha ya ku-12 meters. Ukuchaza ukuthi ke lapha ya delta x ufaka bani? U12 times cos. Now theta uzoba ubani? Njengoba sengishilo ngathi ke u-theta ile angle ephakathi kwe-force in question, le force esikhuluma ngayo kanye ne-displacement. Okusho ukuthi ke fanele uyibuze wena ukuthi le object iyangakuphi. Uyabona ke mawukala ilokhuzana i-angle khona lento ebizwa ngani? Nge-protractor yaka mathematics bayisebenzisa kakhulu ka mathematics. Mawuzokala ke i-angle ka mathematics njengoba lento yethu ishona kuphi? Ishona ka right. Yona displacement yethu ishona kuphi? Ka right. Ungalokhu ungaconfuse ke le force le force number 1 nayo vele yakuphi? Ka right. Uma ke sibuka la sizobeka la nansi le force le ngicathu sayibona nansi. Uma sibeka i-protractor yethu angithi nangu 0 ahlukene kabili kama values la khona u0 no180 nanga la khona u0 no180.
okusho ukuthi ke mina njengoba bengizoqala ngapha ngihamba mawuqala ku theta nansi into enye ibalekile mawuqala u theta iangle phakathi kwe force ne displacement umuva anti-clockwise okusho ukuthi ukuhamba kwakho uphikisana nokuhamba kwewash ake sithi iwashi ke leli iwasha ngithi melihamba lihamba kanjani lihamba kanje lirounda kanje iwashi uclockwise lona kodwa mebethi anti-clockwise okusho ukuthi selizohamba kanjani selizohamba kanje liround kanje so nalana ke mesiqala utheta sizoqala la ku 0 10 20 and so on kodwa kwamanje sakhuluma nangu uforce number 1 uforce number 1 ukhombe kuphi ngale ka right kanti futhi nale lishona kuphi ngale futhi soba nemicibisho emibili ama arrows ayi2 i-arrow ka force 1 ishona ngala ne arrow futhi ka force I mean njalo ka displacement ishona kuphi ngale okusho ukuthi angle ephakathi kwakhona ubani i0 ngoba uforce number 1 ne displacement mengikhuluma displacement ngiqonda ukuthi lento iyangale kuphi kwa right i-angle phakathi kwa force number 1 kanye ne displacement ubani i0 okusho ukuthi ke la sengizofaka bani u0 angikho ke interested kakhulu kwi-answer njengamanje la interested kona kakhulu kusekutheni utheta umthola kanjani ake sibuka ke for uforce number 2 for uforce number 2 iforce yakhona ubani i-30 i-displacement ubani i-12 times cos now nakhona uzosebenzisa i-protractor mawukuthi awukwazi ukuqala utheta kodwa ngoba sengiyazi mina ukuthi i-displacement ishona kuphi ikhombe ngale ake ngibhale la uma kwi-displacement yami lelo mcibisho lumele ini u-delta x olingana nobani no-12 meters bese ke kuleli point le ngoba sengidweba ke le force le ubani force 2 yena useqonde kuphi manje ungale mengibeka i-protractor at this point izongitshela ukuthi angle ephakathi kwa le displacement again ungaphambanisi lo mcibisholo lo omele delta x no force number 1 akukho la khona okulokhuzwe khona okutshengisa udelta x kodwa nje abakutshele khona ku statement noma ngishilo mina ngoba ngenze example ngithela into yakuphi iyaka right kubalekileke lokho usuzobeka ke ini i-protractor la ebese uyabala 0 10 20 ngoba bengidweba ngaqali ke fanele kube bani u30 khambisana no30 okhona lapha ya shothi uzothi 0 10 20 kuzoba u30 okusho ukuthi angle ubani u30 ekhona phakathi kwe displacement no force number 2 lapho usuzofaka bani usuzofaka u30 newtons nakhona futhi angikho interested kwi-answer ngiyama-ke lapho ekuchazeni ukuthi utheta obani ngicabanga ukuthi sekucacile ake sibuyele-ke manje kule question esibhekene nayo njengamanje bathi la consider the following statements. The work done by the frictional force acting on block X is greater than the when the block moves from point P to point Q than when the block moves from point Q to point R. Bathi ke la le statement Roman figure 1 bathi I-work done eyenziwe i-frictional force e-actayo kuphi ku X inkulu la khona ulokhuzana iblock isuka from point P iya point Q okuchaza ukuthi ncaneke la i-work done by frictional force mawusuka kubani ku Q yak R. Ake sibone statements esibili. Both the momentum and kinetic energy of block X decrease when the block moves from point Q to point R. Bathi i-momentum sebebala i-momentum ke manje. I-momentum ke mesikhuluma ngayo isymbol le-momentum u-P is equal to u-mv. Shuthi mawanga sekuthiwa siya define i-momentum singathini? It is the product of mass and velocity.
Mengithi i-product ye-mass ne-velocity, leli gama product liqonde ukuthi ngokwa-maths uma umultiplya izinto ezimbili leyo nto i-answer ephuma lapho sibiza ngani nge-product. Buka ke la simultiply ini i-mass ne-velocity kuze sithole ini uphilo mele momentum. Therefore i-momentum, which is p in this case, is equal to m times v. Ingakho sithi momentum is the product of mass and velocity. But like a statement, i-momentum ne-kinetic energy ka block X iya decrease when the block moves from point Q to point R. Ake sibuthi kwakho umqondo yini lokho. Khumbula phela ukuthi inqanyuliwe le ntambo le. Okuchaza ukuthi ngesikhathi inqanyulwa le block ila ku Q, ukuhamba kwayo sikulindele ukuthi njani kunciphe. Okusho ukuthi mencipha ukuhamba kwachaza sincipha ini? Kuncipha i-velocity. Mencipha i-velocity nophila oyi-momentum unjani? Uyancipha. Uma ulokhuzana uphi uncipha akasezi ukufaka i-momentum yala R nekuphi ne any point la ayisezi ukufana. Okay, lapha ku Roman figure 1 nge-work done, but work done by i-frictional force la mawuzoqaphelana angithi bika la kune frictional force, akukho lapha i-frictional force enjani eshintsha khona iyayifanele i-frictional force. Okusho ukuthi ke uma izofana i-frictional force i-work done lo F umele i-force angithi in question, in this case khuluma ngani nge-frictional force. Okuchaza ukuthi i-frictional force ayizukushintsha mayingashintshi i-frictional force, okuchaza ukuthi work done unjani ngeke azashintshe nawo. Okuchaza ukuthi Roman figure 1 wrong ngeke azabe correct. Ake sibuke Roman figure 3. But the total mechanical energy of block X remains constant when the block moves from point Q to point R. Khumbula phela ukuthi le ntambo sinqamlile. Njoba sinqamlile ukuhamba kwayo kahle kahle biphushwa yini bidonswa yini y. Uma sinqanyuliwe kuchaza ukuthi i-velocity izawushintsha la. I-height iku-0 la bakhuluma nge-mechanical energy. Uma i-height iku-0 kuchaza ukuthi i-potential energy iku-0. Kodwa into esiyibonayo la eyikhona ukuthi i-mechanical energy ilingana ne-kinetic energy half mv squared. Uma i-velocity la incipha from point Q to point R, kuchaza i-mechanical energy ayisezukufana mawusuka la uya lapha, izoba ncane la ibe nkulu. Okusho ukuthi ke u-Roman figure 3 akasile iqiniso. Mase sibuka ama options esinuke wona lapha, i-answer correct ubani? Unumber B noma u-B. Ngema lapha. Ake sibheke ke la ku 1.6 ngizofunda la kwelami iphepha. Bathi la light emitted from a distant star contains a spectral line X of frequency F. The spectral lines of this star when observed on Earth are red-shifted. Which one of the following combinations of the observed frequency of spectral line X and the motion of the star is correct? La babala indaba yani ka red-shifted. Red-shifted. Mebe khuluma ngaleyo nto le kufanele ukhumbule le nto le esithi i-spectrum. Fanele ukhumbule ini i-spectrum. Mawukhuluma nge-spectrum usuke ukhuluma ngani? Okay. Kona nje lento engathi ilibhokisi kodwa elingathi li-rectangle libhokisi leli. Uzolibona kwezinye zencwadi noma nje mawusesha ku-internet uzolibona. Siye sithi i-spectrum lesi. Sisitshengisa ama-wavelength angafani kanye nama-frequencies. Ngezansi sizoba ne-wavelength. La sizothi i-wavelength. La sibe nelokhuzana ne-frequency.
Uma ke uyibuka leyo nto leyo uzoyibuka noma sencwadini uzothola ukuthi kunama arrows asuke khona. I-arrow ye-wavelength izothi ngala, eye-frequency ithi ngale. Iqonda ukuthini? Before izinto eyisuke zikhona la ama-colors ahlukahlukene. Uthola ukuthi ngala kunombala o-red, la o-red lokho kugqamile. Uhamba ushintshe kancane lo mbala lo ngathi uya ku-orange, uhamba ushintshe ngathi uyellow, usuke lapho kuyele ngathi uya green somewhere lapha ya. Kodwa ngasekugcineni kuno-blue, somewhere la kuno-purple. Le mbala ke le isuke ihambisana ne-wavelength yakhona kanye nani ne-frequency. Khona le formula ke ethi F is equals to 1 over lambda. U-F umele i-frequency, ama-units of-frequency ke sisebenzise ama-hertz. Ebese kuthi lo esithi lambda umele i-wave length. Uma ke sikhuluma nge-wavelength omunye uzodideka ukuthi kwayona ke yini ke le wavelength leyo. Uyabona masikhuluma nge-wave uma kuthi ukuluvakashela ulwandle ke ngoba phela lona lwandle ama-wave lapho esiwathola khona. Uma sikhuluma nge-wave length khona le nto le emi kanje. Ake ngidwebe nje futhi ithi ukuba yindanyana ukuze mhlambe noma ke ngasena umdwebi otheni kodwa uyabona la ukuthi ke lento le esithi yini i-wave igagasi. Mayolwandle uzoyibona leyo nto le amagagasi la sithi amagagasi. Uma ke sikhuluma thina nge-wave length sisuke sikhuluma ngama-points out, nge-distance esuka kuma-points out afanayo. Uyabona nje la phakathi nendawo, mawuphakathi nendawo la usuka la uza lapha ya. Lokhu sesikubiza ngani? Nge-length yani ye-wave. Yona wavelength. Uma uyibuka lento futhi ngathi lento kuthona yini inkostina. Inkostina ke lenye instrument abayisebenzisayo emculweni. Noma ispring. Ispring ukusibona ukwazi ukusicompressa ispring noma usidonse sibe side. I-wavelength ke nayo injalo. Iyakwazi ukuthi enzenjani ibe ncane wavelength noma sidonse ibe njani ibe nkulu. Iyakwazi ukushintsha. Buka lapha. Angithi ngithe kunembala ehlukahlukene lapha ya. Uma ake sibuke le formula le kuzoyizwa kahle lento le. Nansi wavelength ngaphansi 1 over lambda. Nangu F. Lento mesibuka ina le relationship ethi frequency is inversely proportional to the wavelength. Kusokuchaza ukuthini ke lokho? Kuchaza ukuthi u-F me increase, u-F menyuka noma sinyusa frequency lo kufanele shone phansi. Uyabona nje mawuthi divide nginamba encane la engaphansi ka1 so thola ukuthi u-F uzoba greater than 1. Mawuthi 0.5 0.3 0.2 inamba nje ezobe ingaphansi uthi kumencipha lo njani uyanyuka. Kanti mesinyusa lo uyancipha. Yingakho ubona lama arrows ayi2 ifrequency yangala ukuthi ya increase moya ka right frequency. Kanti wavelength moya ka right iya decrease. Lo arrow ke lo usethi ya increase wavelength moya kuphi ka left. Okuchaza ukuthi njoba ngithe la kuzoba nobani no red noma kuno red hayi nokuthi kuzoba kuno red mawuyibheka lento le. La kuzoba nobani no blue. Shuthi lento kwenzakalani ke la uma into light, i-light isukuhambisana nani nembala noma nombala. Imbala ihlukahlukene khona ama-light white, khona amanye yellow, khona amanye red and so on. Ngokwezinkanyezi ke uma inkanyezi isondela kufanele ukuthi mayivela noma umbala wayo kube sengathi usondela ngapha ngako red kwimbala ebovu. Lokho kobe kusitshela ukuthi njengoba isondela okay ake ngilungiseke la. Uma i-light isondela kulindeleke ukuthi i-wavelength ibe ncane, i-frequency ibe njani ibe nkulu. Kodwa i-light makuthi imove away from wena
Okusho ukuthi wena umile la uyayibona le light noma ke imoto ekhanyisa ama light iyakushiya isuka le yahamba kulindeleke ukuthi i-wavelength i-increase mekunjalo. Ake ngisebenzise i-sound ngoba na i-sound phela siya-apply frequency nani ne-wavelength. Ake sithathe ke imoto yamaphoyisa. Ake sithi kuqhamuka imoto yamaphoyisa ngale. Uyawuzwa umsindo. Hayibo uyanyuka umsindo. Hayibo le moto yamaphoyisa iza ngakuphi? Iza ngakini. Ngokuthi ke nawe phela uyayithanda indaba zophuma uyobuka ukuthi yakuphi lapha yangakhona. Izothi mayisondela le moto lena, isondela ngalapho umkhona. Wena unyakaza umile. Umsindo uzolokhu unyuka until izime iqondane nawe ngqo. Umsindo uphezulu. The moment ikudlula ke manje siqhubeka ke manje yalapho yobamba khona isiboshwa. Umsindo uzonciphe iziyosithela ungabusawuzwa umsindo. Okushuthi ke uma into isondela kuwena into ene sound isondela kuwena into esilindele nansi ilena. I-wavelength izolokhuza mayisondela izoncipha i-wavelength ku increase ini i-frequency. Umsindo kuze ube phezulu i-frequency fanele ube phezulu umsindo ube njani ube phezulu. Kodwa mayisikudlula isimove away. Kuchaza ukuthi i-frequency izoncipha kunyuke ini kunyuke i-wavelength. Uyabona ukuthi i-wavelength ukunyuka kwayo inyuka ishona ngaphi ngaku-red kule mbala le-red lana. Ne-light ke nje basikhuluma nge-star la kule question. Uma i-star noma ilokuzana inkanyezi i-move away silindele ukuthi i-frequency yayo ishifthele ngala ngaku-red usho ukuthi inciphe i-frequency kunyuke ini i-wavelength. Ngaleyo ndlela ke mayishifta kanjalo leyo nto siyibiza nge-red shift. Kanti mayizomuvela ngale ngaku-blue sibiza ngani nge-blue shift. Ake sibeleke kuyilokhuzana kwi-question yethu. Ukuthi bathini kwi-question le. Bathi ke i-frequency izoba ngakanani kanti ne-motion of the star izoba injani. Already la sebesitshelile ukuthi kune-red shift. Njengoba kune-red shift kuchaza ukuthi lesi star lesi simove away from the earth. Mawubuka kwithebuli yakho sesobheka lapha ya i-motion of the star soqala ngaso yekwa manje i-observed frequency. Lapha A ngokwe-motion of the star bathi away from the earth. Ku B bathi towards the earth. Ku C bathi away from the earth. Kanti ku D bathi towards the earth. Siyam eliminate u B no D ngoba bahambisana ne-red shift yokumove away. Futhi ama options asele na ubani u A nolokuzana no C oku away from the earth. Angithi sithe into mayi move away kwenzakalani kwi-frequency? I-frequency ya decrease ku increase ini i-wavelength. Okushuthi ke mesibuka lapha ke sesibheka manje ile column le ye-observed frequency. Ku A bathe greater than F kanti ku C bathe smaller than F. Shuthi lapho bani answer right u C ngoba phela i-frequency izoba ncane uma i-star si move away from the earth noma senza lento ekuthiwa yini i-red shift. I-answer correct ubani u C. Ngiyema la.